nginovalo yethusa kuye kuthiwe nginokuzwa abanye abantu abadala nje bekhala bethi awu ngimncane. Ngithi mangibabheka ke abanye babo ngimbone ukuthi uye athi uthi mncane nje kodwa iminyaka isihamba hambile. Angikhulumi ke ngami nje ke nangokuzalwa mfishanyana phela nje. Nginokuba khona ke kule ndawo kusuke kukhona obaba balapha ekhaya asebekhulakhulile nami ke ngisuke ngicashe ngabo. Namhlanje ke abekho imina okumele ibe phambili. Ma ekhona ke mhlambe ongazi umshumayeli uMagubane lo wasemahlabathini ethempelini esikhaleni. Amen. Ngiyacela ke ukuphiwa amazwi engingahle ngiwabeke phambi kwabantwana bakaNkulunkulu abe ukuphila. Ngoba uNkulunkulu uma akha inhliziyo yomuntu usebenza umsebenzi onzima omkhulu. Ngiyacela ke kungabi ukuthi mina sengizolimaza inhliziyo yomuntu kaNkulunkulu. Amen. Sisenkonzweni yeSabatha la khona siqala unyaka ka2024 njengamanje nje inkonzo iseKenani. Leyanto ke bantwana basezulwini iye ngokumenywa. Uma umenyiwe uwazi ukuphumelela khona. Uma ungamenywanga futhi noma ungathanda kodwa ngeke uzukwazi. Sasinaso isifiso kodwa kwavele kwaqondana ngenye indlela. Wathi omdala wethu uma ethi umhlangano yawukhipha nge3 babe nabelungu bethe nani sidinga nge3 emsebenzini. Kwanzima ke konke nje ukuthi ungenze njani sagcina siphoqeleka ukubala. Ngithi ke abantwana basezulwini nami ngenhliziyo ngiseKenani. Ngiyacabanga nomunye kunjengoba nakimi kunjalo. Leyanto bantwana basezulwini ube wakhuluma umshumayeli uMkhabela wathi uNkulunkulu wenza isivumelwano noShembe wathi ngiyoletha abantu bami noma ngiyoletha abantu eminyango wezulu. Lapha ya uNkulunkulu athi khona kusentabeni isemnyango wasezulwini. Lunzima lo liyahamba bantwana basezulwini noma ungajima uyitshela ukuthi ujimile kodwa awujimele wasezulwini. Ubothandaza uthandazele ukuthi uNkulunkulu akuphe ukuthi leya ndawo uma uyihamba ungapheleli endleleni. Sike sayihamba leya ndlela abantwana basezulwini kodwa sengike ngibone ngathi sekunzima manje ngoba sekuneyindawo eziningi esezinetiyela
sengike ngibone sekuney'ndawo ey'ningi ey'netiyela ey'dala ukuqhuma kwenyawo. Sewushunyayezwa sikhule abantwana basezulwini kule nkolo silokhu sihamba ushambe abantwana basezulwini akaze azashintsha. Ngiqala ukubheka kuyinkosi inyanga yezulu nakuba bengimfishanyana kodwa ngiyibonile inyanga yezulu. Kwahamba isikhathi sahamba noThingo njengoba sesisonyazini njengamanje. Bathi inkosi ilanga yathi wathi uBhombela uma efika oyinkosi ngaleso sikhathi ayobe ekuthanda uyokushintsha, ayobe ngakuthandi uyokushintsha, uma ekuthanda lokho uyoqhubeka nakho. Amen. Sinezinto abantwana basezulwini esesizibonile zenziwa amakhosi kuleli bandla lobuNazaretha. Ngesikhathi kuseyinkosi ilanga yayingafaki umqhele ethempelini, kodwa inkosi inyanga yezulu ngamandla ayo nayo asezulwini obukhosi yabe isikushintsha yathi bantu abami ngicela uma nisesabatheni ngesabatha nifake imqhele. Uthi uShembe ngicela mani phakathi kwale nqola nihlale phansi yimina odriver wayo kusho uNyazi. Kwashintsha lokho safaka imqhele. Ngesikhathi senkosi ilanga abadala bathi yathi into yasezulwini ngicela kunabafana ngifuna ukuthi ngicela ukuthi basondelelana phambili. Kuthiwa laba bafana babe babili begqoke amabhlukwe amnyama namabhantshi. Ithi into yasezulwini ngicela amaNazaretha uma kuyisabatha ngigqoke njengalaba bafana. Uma ugqoke into emnyama nebhantshi lakhona ugqoke ngendlela yokuhlonipha bese bayishethela imhlophe. Kwakuyinkosi ilanga le. Yayikufice kungekho, yayisikuthanda, yayisikucela ukuthi akubekho.
kwahamba isikhathi sithe sisebuhleni ngomunye unyaka ngisazi bekuyimuphi noma kwaku 2000 noma kwakuyimuphi unyaka kuyinkosi uThingo eyayisesihlalweni ithi into yasezulwini maNazaretha ngithe nginendlunkulu nesilo umdlokombani ngase ngibona owayefunda umthandazo uma efika lapho ukuthi khona ningabi njengokhokho benu omdala uyazi ukuthi kwakuye kuthweni lapho ithi ngathi mase kufika lapha okuthiwa khona odingana nosenza ngakhona ithi ngathi ngiyambheka ubayede ngambona ukuthi lento imphatha kabi uThingo ngase ngibona ukuthi hayi kuzomela ngishintshe le yayisiqala yakhuluma khona eThempelini yathi bantu abami ngicela ukuthi lento zingane zakwethu asishintshe kusukela namhlanje la ufanele ngabe usho khona ngale ndlela awuke uthi ningabi njengokhokho benu ithi lokhu ngikusho ngoba nabo babe nenhliziyo ezilikhuni sase siyashintsha isihlabelelo shembe uNkulunkulu afisa ukukushintsha yakushintsha namhlanje abantwana basezulwini sihamba nonyazi lutho unyazi insizwa nensizwa ibheshu alibese qolo insizwa nensizwa ibheshu alibese qolo makuyisabatha bocela mntana enkosi uNkulunkulu akuphe amandla ube nebheshu makuyisabatha kufuneka ibheshu amen uNkulunkulu wenza akuthandayo ngesikhathi sakhe namhlanje sekunzima mawufika eindaweni mhlawumbe ngalesi isikhathi kade sigqoka iNazaretha nje efana mhlambe bengingawugqoka nje nami ngicashe khona lapha ngithulele nje ngingasho nokuthi hayi ngimshumayile kodwa ushambe usesifake ingubo ongeke usakwazi ukucasha nayo ngoba kuyabonakala ukuthi awufani nabanye nemfishane kodwa sekuyaphoqa ukuthi ngibe kule ndawo engikuyona ngoba mawusuku uhamba phambi kwabantu ungasho ukuthi abantu kabakuboni kanti abantu bayakubuka ukuthi uhamba kanjani ingakho kuye kuthiwe mawuhamba la uhamba khona ungaboyitshela ukuthi awasiwa ngoba ungenza ngisho ubuhlaza wenze noma yini embi kanti khona umuntu oyedwa nje okwazi okubukayo awu yaze angafana naye lento ayenzayo lokuthe ikholwa sihamba noNkulunkulu bantwana basezulwini namuhla inyanga yomhlangano wesinkwa noma wephasika ngisacela incwadi Levi 23 Levi 23 noma ungayiqala evesini nje lesine
Le imihlangano kaJehova umkhosi ongcwele. Ithi le imihlangano kaJehova imkhosi eyingcwele. Eniyakuyimema ngezikhathi zayo. Eniyakuyimema ngezikhathi zayo. Ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kusihlwa kuyiphasika. Ithi ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kuyiphasika. Ngiyabonga mntana enkosi. Kanti liphi leli phasika enililindile enyangeni ezayo? Thina abantwana basezulwini sihamba noNkulunkulu. Amen. Yonke into esiyenzayo ayigedi. Ayihambe eceleni kwento kaNkulunkulu. Uma uvula iBhayibheli lakho likhuluma ngeSabatha lize liyoqeda. Lela bashintshile bathi umgqibelo. Thina uNkulunkulu wasifundisa ukuthi lenyanga iyona nyanga eyingcwele yomhlangano oyingcwele kaNkulunkulu. Amen. Engathi singashintsha ke bantwana basezulwini uma kukhona ukuhamba okutshekileyo. Sizame bantwana basezulwini ukukulungisa. Abasekolose 3 verse 8 kuya 12. Sizame bantwana basezulwini ukuyilungisa. Uma uyikholwa. Ma uyikholwa kufanele ube nenhliziyo nje ethambile. Ungabi lo muntu okuthiwa unenhliziyo enkulu. Ngoba noma ngabe usuhambile emhlabeni, mawube unenhliziyo enkulu ngeke izithambe. Ngoba ngisho noma kungathiwa izingane zakho ziyafana nomuntu oncishanayo. Ucabanga ukuthi umuntu oncishanayo angakuphihla ama ezihambe. Funda mntana enkosi. Abasekolose 3 verse 8. Kepha kalokhu lahlani lokhu konke ulaka nokuthukuthela nokushinga nokuthuka. Izwa lencwadi ithi lahlani konke ulaka ukushinga nokuthukuthela nokuthuka. Kade ngikhuluma manje ngithi uma uyikholwa kufanele uyicabange into nento oyenzayo. Ungathi mawenza into uyitshela ukuthi uwedwa kuleyo ndawo, ngoba ungenzeka ubone kube nomuntu oyedwa okwaziyo ebese kubona wenza lento ephumile emthethweni kaNkulunkulu. Nokukhuluma okubi Nungabibikho emlonyeni wenu, kungabibikho emlonyeni wenu. Kungabibikho emlonyeni wenu. Ningaqambelani lokhu nimbulule. Ningaqambelani kubeka mntana enkosi lapha na umuntu omdala kanye nemisebenzi yakhe. Yebo. Umuntu omdala kanye nemisebenzi yakhe nembethe omusha owenziwa musha azise amkhuze owamenzayo. Yebo. Lapho okukhona uGreki nomJuda ukusoka kungasuki. Kubekela ku12 mntana enkosi. Oku12. Ngakho lokhu ningabi ngabakhethiwe bakaThixo. Ngakho nina ningabakhethiwe bakaThixo. Nina ngabakhethiwe bakaThixo. Yebo. Abangcwele. Yebo. Nabathandekayo. Yebo. Yambathani imbilili yobubele nesisa. Kuthiwa yembathani imbili yobubele nesisa.
nokuthobeka nomnene nobumnene ninyengwe nibekezelelane nithethelelane uma umuntu enecala komunye njengoba uKristu unithethelele. Uma omunye enecala, ngiyabonga mntana enkosi, uma omunye enecala komunye njengoba noKristu enithethelele, abantwana basezulwini ukuthethelela kubalekile. Njengoba ngithi uma umuntu enenhliziyo elikhulu akulula ukuthi ishintshe ngisho noma esehambile. Njengoba wena uye ucele, mhlambe siyasicela nje kobaba mkhulu noma kokhokho sicela inhlaka. Sicela kubantu ababencishana mhlawumbe. Angeke baze bakuphi inhlahla abantu ababencishana. Kodwa ngoba sinoNkulunkulu thina, uma sicela kuShembe uyakhona ukuthi abagobe. Sengathi uNkulunkulu angasipha abantwana basezulwini ukwazi uShembe. Shembe uNkulunkulu. Shembe uNkulunkulu zonke indawo, noma ngabe kuthiwa uhamba phi la uhamba khona, ungakhohlwa ukuthi unoShembe, uShembe uNkulunkulu. Kwake wathi ngesinye isikhathi ngonyaka ka2000 siya entabeni, kwakuseyinhlangakazi. Kukhuluma umfundisi owayekhuluma enikezwe inkonzo. Kwakumfundisi uButhelezi wasemahlabathini. Uthi kwenzeka enye into besendleleni bebheke entabeni. Niyakhumbula ke siyayisithi uma sidlula besithi masinqamula einkalweni lapha sedlule abanye abantu belima lapha kulezi inkalo zasendwedwe, ngoba basuke bazi ukuthi kuzuNkulunkulu na kanjani imvula izona. Uthi wathi mangabe lo muntu lo baba wayewumshumayeli ethwele izitsha uphethe umphongolo, uma esefika lapha yana ethwele umphongolo wesivumelwano sikaJehova, uthi mayesefika ubona nakho yangaphesheya inkabi imbongolo lapho ziyalima, ziyajika, ibheka lena nalena ziyalima, useziyahawuka naye kusho ukuthi indoda ethanda ukusebenza seziyayihawukela lezi imbongolo. Uthi sasa lesi sibani kodwa lenithole nje ingaka, uNkulunkulu wabe seloba icala kuye ngalokho. Uthi mayesefika eHomings sebizwa inkosi uThingo Shumayeli, usuyitshotshele imbongolo. Ayile ndoda iqalaze eceleni, iqalaze ngapha nangapha. Ithi inkosi cha ngisho kuwe Mshumayeli, ngisho kuwe impela. Ithi le ndoda awu cha baba ngiqalaza nje ngoba bengingakhumbuli kahle ukuthi ngithi ubaba mhlawumbe usho komuntu. Uthi ngisho kuwe impela. Nasi isipani sembongolo enhlizweni yakho. Ubona lezi imbongolo akade eyibuka lapha endleleni eyihawukela, zisenhlizweni yakhe ifike zabekwa khona. Uthi ke kuzofanele ukuthi uhlawuleke ngoba phela uphethe umsebenzi kaNkulunkulu kodwa usumshontshile. Wabe sehlawula ngalokho kwathi akahlawule ngakho axolise. Wayesexolisa sithi inkosi kubusise. Ngisho ukuthi abantwana basezulwini uShembe uyakhuluma, akakhulumi kabili.
emthandazweni wesabatha kukhona lapha athi khona ungabe uyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu. Uma kungaba ngalendlela kusho ukuthi ngabe abantshontshiwa amakhosikazi aba. Uthi uShembe bantwana basezulwini ukucabanga nokwenza kuyafana. Kufana noma uyinkosikazi ekhaya. Uma uthi mawucasukile ebese ugcina usukhipha igama lokuthi ngiyahamba mina la. Suhambile. Usuhambile mhlawumbe ngelinye ilanga usiyothi mawusufika ngale emndenini ufike kuthiwe wena kufanele uhlawule. Washiya umuzi. Ngani ngokuthi wawuthi mawuxabana nomuntu mhlawumbe lo amganile umyeni wakho ebese ugcina usukhipha igama lokuthi wena uyahamba. Kwalotshwa lokho ukuthi uhambile. Ma uyikholwa khuluma nokukhuluma asikubheke bayingcwele. Amen. Khuluma nokukhuluma asikubheke kuyalotshwa emazulwini. Uthwala icala lento obungayinakanga. Uthi umfundisi Khumalo esaphila uthi wake wathi efika emzini wasePhakameni. Uthi wafike wama ebuka. Uthi ebuka nje ethempelini. Uthi wayebuka intombi. Ebuka intombi enye nenye encoma inhlena. Shaka sithi singaka yeba. Uthi ithi into yasezulwini mayisikhuluma esami kanjalo bathi yayisikhuluma khona lapha ePulpit. Yathi baningi abantu abeze lapha abanye beze ngenhlobonhlobo zokuhlupheka kwazo. Baningi abanye beze ngokugula abeze ngakho abanye beze ngeintombi. Uthi wakho shabala ngokusheshsha khona la. Wathi futhi ushokile. UShambe uyakwazi ukufunda inhliziyo yomuntu. Yingakho ehlala esenhliziyo ekhuluma ngenhliziyo. Ukhuluma ngenhliziyo uShambe sonke isikhathi. Umuzi omana sareta bantwana basezulwini uShambe nje solo sithi uNkulunkulu ngoba kunezinto eziningi sizaziyo ngaye. Amen. Kunezinto eziningi esizibonile phakathi kwemizi yaobaba, kunezinto eziningi esizibonile nasempilweni zethu. Amen. Kuke kwathi ngomunye unyaka ngikhuluma nje ngomsebenzi kaShembe angenzele wona empilweni yakhe. Kuke kwathi ngomunye unyaka kwaku 2002 bantwana basezulwini. Shembe uyafana kusukela kumqalo wendlela kuze kuzofika onyazini. Kwehluka imbala kuphela.
Ngisendaweni yaseMpangeni lapha bengisebenzela khona 2002 ngabe sengigula bantwana basezulwini ukugula ongakugula ngangigula ukugula ngaphethe isifo senhliziyo akangishodela ngendlela esasingiphethe ngakhona ngangingasakwazi ukulala kuze kusekuseni bengivuka ngisho phakathi kobusuku ngihlale uma ngilele kwakuye bese ngathi ngilale ngabheka ezantsi yabona uma ulele wabheka ezantsi uma uyavaleka bengithi mase ngivuka ke ngihlale mhlambe kuphele isikhathi esingange-hour ngihleli ngishawa umoya kuye kuze kwehle kancane bese ngibuya ngilala ngaze ngagcina ngiya kodokotela bafike banginikeza amaphilisi ngixoxa umsebenzi kaShembe uNkulunkulu bafike banginikeza amaphilisi lamaphilisi bathi sengizophila ngawo impilo yami yonke lawo maphilisi kwakuyiphilisi olinqamla phakathi lihlukane kabili ngidla elilodwa ekuseni ngiphinde ngilolophise ngushile ngudle futhi intambama kwenzeka lokhu bantwana basezulwini kwagcina manje sekuzwela sengingasezweli noma ngithi ngiwadlile lamaphilisi ngingezwa ufana inhliziyo yayishaya kakhulu ngize ngicina uvale kumoya kwagcina odokotela sebengicela ukuthi hayi bacela ukuthi lamaphilisi manje ngidle elilodwa liphelele ekuseni nantambama ngidle iphilisi naphakathi kobusuku ngidle iphilisi lamaphilisi ngase ngiwadla ngagcina sengilidla ekuseni nasemini nantambama naphakathi kobusuku kahle ngagcina sengilidliswa ukuthi uma ngizwe ukuthi sekusukile bese ngithatha iphilisi angikhona ukuthi ngangisakwazi ukuba kodwa abantwana basezulwini ngagcina sengikusho lokhu kudokotela ukuthi sengidla amaphilisi nje mangizwa nje ukuthi napha bese ngidla iphilisi wathi udokotela ayi kuzomela ukuthi manje ngikubhukhele ukuze uyohlinzwa ngoba kuzomela ufakwe manje inhliziyo yewashi kwaku 2002 ngalowo nyaka ngethuka abantwana basezulwini ngaleso sikhathi ngakhumbula ukuthi hawu ngahamba kangaka neprocess yalento uShembe ngangabe ngisakhumbula ukuyombikela ngaya abantwana basezulwini sengiyobikela uShembe kwakuJuni elinda mangifika enkosini yamakhosi kwakuyithingo ngayifica ihlele mina ngekhathi zamalanje abantu sebehambile isisele nje nomshumayeli lokhu yena eyayihlala naye laphana ehlela abantu ngaleso sikhathi mawuqeda ukunikela uthi mawunikela mawusuqedile nje noma usungahamba ngayifica isihleli yona ngathi mangithi ngiyangena esangweni ngase ngiguqa abantwana basezulwini ngifuna ukuza ngamadoli selapha into yasezulwini uThingo lenkosazana yayisingishikiza yathi ngathi mangithi ngiyaphenduka ngivusa amehlo yayisithi phakama mntanami ngaphakama yayisithi woza ngeza abantwana basezulwini ngithe uma ngiselapha ngaphinde ngaguqa yaphinde yahleka into yasezulwini yaphinde yathi phakama ngaphakama yayisithi woza ngeza abantwana basezulwini sengifefezela ngaze ngaye ngafika enkosini ngafike ngaguqa sengilapha eduze ngaze ngawubika ngithi baba ngiyagula ngiphethwe isifo senhliziyo odokotela sebeze banginikeza amaphilisi esengizophila ngawo impilo yami yonke ithi into yasezulwini
mntanami aphi lawo maphilisi lawo wadlayo ngangiwaphetha bese ngasuki kimi ngithi baba nanka amaphilisi ngawakhipha lapha ekhikhini into yasezulwini hamba uyofuna amafutha ngasukuma lapho ngawathenga amafutha lapha yana ngasesangweni uma ngibuya yayisifike ngibusisela wona ngathenga lamafutha angithi uyazi kunamafutha amakhulu kube khona aphakathi nendawo bese kuba namancane mina ngathenga lawa aphakathi nendawo ithi into yasezulwini masiqedwe ukwabusisa yafika yawabusisa yayisithi adle uwadle nje manje nje hlala lapha nje eceleni uwadle uwaqede ngaze ngayisola ukuthi bengiwathengelani lawa amakhulu ngaze ngafisa ukuthi ngakungcono uba bengithenga amancane okungcono uyabona uma udla into engena taste ethi kubiza ethi woza inzima kabi ngahlala lapha eceleni lokhu ngiwancenga befika nabanye bezobusisa ngahlala lapha ngiwadla lamafutha kwaze kwathi sekusela into encane ngase ngiyabheyileka kwase kuthiwa ngisondele ithi into yasezulwini mayisiqeda ithi ayi mntanami ngeke kuze kulunge ukuthi udla amaphilisi ngicela lamaphilisi akho ubofika uwalahla uyamuzwa ushembe ithi mntanami ubofika uwalahle ungawalokothi ungabisaphinde uwadle ungabisaphinde lamaphilisi uwadle ubofika uwalahle ukhona umuntu ongenza leyo nto ey'ntweni kadokotela mhlambe wena ungesaba nokuboshwa ushembe uNkulunkulu Manazaretha ngawathatha lawo maphilisi ngoba hayi lapha ekhikhini ngavuma uma yithi inkosi ibusise ngathi ngilaphana yaphinde yangibiza yathi khehla uzwile ngitheni ngathi inkosi yamakhosi ngizwile yathi ngithela umaphilisi ubofika uwalahle ngathi amen yathi inkosi ibusise ngase ngihamba abantwana basezulwini lamaphilisi yazi ngawalahla kanjani ngafika empangeni lapha engangihlala khona kwakunesiganga nje engazi ukuthi asihambi ba ngase ngiya phansi kwesihlahla esisesigangeni ngafike ngambula itshe ngangiwasonge kahle ngeplastiki ngangiwafaka lapho phansi kwaleli itshe ngase ngihamba ngenzela ukuthi uma ngizwa ukuthi ngiyaxakeka ngizobuya ngize ushembe uNkulunkulu ngaya endlini ngafike ngalala nje impela futhi nginovalo bantwana basezulwini kodwa ngaphaphama ekuseni ngathi ngiyabheka sekuseni lokho kuhlala kwenzeka ukuthi lento ingivusa ingiphaphamise ebusuku sengigcinana ayisenzekanga sekuze kwasa ngayitshela ukuthi hayi mhlambe ngoba kusewusuku lokuqala kwaphinda kwaba usuku lesibili kwaba yiso leso Manazaretha kwaze kwase ekuseni ngilele yazi ngaze ngayikhohlwa nje lento yokuthi konje kanti bengina lento enginayo kodwa ngathi mase ngiya nje ngelinye ilanga sengidlula ngase ngithi nje ngiwabuke lamaphilisi ukuthi akhona imali ayingixaka nje lento ngangiyowathola ngafice ngasekho angwazi noma athatha umuntu wawalahla noma kwenzekani kodwa ngathi ngiyalunguza ngenkompu hawu lamaphilisi ngazi ukuthi seshonephi ngithi ke nginoNkulunkulu engangimesaba ngimgabaza kodwa shembe wangiqinisa abantwana basezulwini wangikhombisa ukuthi yena uNkulunkulu mina ngangasakwazi ukuphatha into esindayo njengebhakede nje
elinamanzi elu-10 litha ngangingasakwazi ukuphatha. Kodwa namhlanje ayikho into engingayenzi njengoba ngikutshela njengoba namhlanje 2024 ngenza yonke into lokho ukugula ngixoxa njengoba ngixoxela. Shembe wangisindisa abantwana basezulwini ngiyabonga. Ileyo msebenzi abantwana basezulwini eye isenze sithi uShembe uNkulunkulu. Ngoba umuntu wayengeke umuntu akwazi ukuyenza leyo nto njengaleyo. Ukujikisa immese eyayisibhekene nami ama razor ayesengibhekile okwakufanele ukuthi ngiyohlinzwa. Wawajikisa uShembe. Leyo nto ikutshela ukuthi into nento ekwehlelayo empilweni yakho uyibikele uShembe. Ungavumi ukuhamba indlela yakho ungazange uyibike uNkulunkulu. Ngoba uyozugcina wenza into othi mawusufika esihlalweni omdala wenze kwafika kubuze athi mntanami kwakwenze njani uwenze lento uthi baba kwakusho udokotela wake wezani kimi ukuzongibikela. Thina sinoNkulunkulu ophilayo emhlabeni esihamba naye. Siyacela ukuthi uNkulunkulu asikhumbule. Asikhumbule nje njalo ngaso sonke isikhathi angasikhohlwa. Ilawo mazwi bantwana basezulwini uNkulunkulu emuhle asikhombise ukukhulu bakhe. Sazi ngazo zonke izikhathi ukuthi uNkulunkulu esihamba. Sinezinto eziningi bantwana basezulwini ezimpilweni zethu. Omunye ngikunika nje ithemba. Ngikunika nje ithemba ngoba ngikutshela le ndaba ngenzela ukuthi wazi ukuthi wena lento kuyona iyona phela. Abangena bejabile sihleli noNkulunkulu emhlabeni noma abanye bengathini. Ngicela incwadi amahubo noma ihlabelelo zokuqala. Ihlabelelo zokuqala nje khona evesini. Bantwana basezulwini uma uwumuntu kufuneka ube nemsebenzi yokuthela kwakho. Uma umuntu ngaso sonke isikhathi yenza into owaziyo ukuthi nawe ngelinye ilanga uyijabulela mayenziwa ingane yakho. Yebo. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Uyabusiswa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Ongemi enhlanganweni yezulu. Ongemi enhlanganweni yezulu. Ongahlali nasenhlanganweni yezigaba. Ongahlali nasenhlanganweni yezigaba. Yazi ukuthi mangabe uma utholakala unabantu abagangana ngeke bakukhethe. Uma nje ungakutholakale uneganga zaboshwa nawe uphakathi. Kanti okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Onke okuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ozindayo ngemithetho yakhe ngemini nangosuku. Yebo. Yena woba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni
kwamanzi. Uyoba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni wamanzi. Bantwana benkosi, uma umuntu njoba ngithi kufanele uthele, ingoba ngisho izenzo zomuntu. Ngiyacabanga ukuthi uma ukhona nje ngisho emzini kababa noma emzini kababa mkhulu wami, nawu nezithelo zakho. Wenza nje umsebenzi nje usukuthela sithelo leso. Ngoba wenza okuhle. Ngicela incwadi kaJeremiya futhi, Jeremiya 5 evesini 15. Qhubeka. Uma wenza okuhle, lindela okuhle nawe. Ithi le ncwadi uyoba njengomuthi. Qhubeka. Yena oba njengomuthi otshaliwe ngasemfuleni yamanzi, oyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo. Uyakuthela izinhlamvu zawo ngesikhathi sawo. Amahlamvu awo awayekubuna. Kothi konke akwenzayo kulunge. Angithi uyezwa ke isethembiso lesi. Kothi konke akwenzayo kulunge, isethembiso sokwenza okulungileyo. Kuba ababi abanjalo. Kanti banjengamakhoba wona emuka nomoya. Ababi abanjalo banjengamakhoba wona emuka nomoya. Uyabona mangabe uwela into osukuyidinga esitsheni sakho, ilento osuke uyifuna. Lokhu okuphephukayo ilokho ongakudingi, amakhoba lawo. Kuba ngalokho ababi abayokuma emhlanganweni nezoni enhlanganweni wabalungileyo. Ngokuba uJehova uyayazi indlela yabalungileyo, kanti indlela yababi yobhubha. Kanti indlela yababi iyobhubha. Uyabona lapha kunesiqalekiso nesibusiso. Isibusiso sisekutheni wenza kahle na. Isiqalekiso siyovela uma wenze kabi. Sisesikhathini bantwana basezulwini esinzima. Lapha khona abantu abaningi baphenduke amahumusha. Siphenduka amahumusha nje manje. Ngiyazi nje, yabona nje njengamanje kunabazali izingane ziyasebenza. Kunabazali abakhala ngokuthi ayikhona ngisho ukuthenga nje isaka lempunga. Akusikho ukuthela ke lo. Mawunjalo awuyona ingane enhle. Asikho isibusi sengicabanga ukuthi usilindile. Kodwa usuke usilindile ngoba usuke ungakuboni ukuthi kuphi. Uma uzelwe umzali wakho okuyena uNkulunkulu wakho wasemhlabeni. Into yokuqala la oqala khona ukuthola khona isiqalekiso ileli langa mzukwane ulahle umgomo wabazali. Mzukwane umzali ethela ekhaya mntanami asiubhemu ugwayi. Ayiwena bese ubona ukuthi ugwayi muhle kuwe. Ngalelo langa usithathile isiqalekiso. Oseyitholile le ncwadi ngicela ayifunde. Jeremiya 5 verse 15. Jeremiya 5 verse 15. Bhekani nina bendlu kaIsrayeli. Ithi bhekani nina bendlu kaIsrayeli. Ngiyakunifikela nesizwe sakude. Ngiyakunifikela nesizwe sakude. Kusho uJehova. Kusho uJehova. Isizwe sinamandla. Isizwe sinamandla. Obani leso sizwe? Abelungu labo. Isizwe sasendulo. Isizwe ulimi ongalwazi. Leso sizwe ngeke ukukhuluma ulimi lwaso uma ungayanga esikoleni. Ungezwe lutho abakhuluma. Yebo. Ilibo labo lungcibisholo. Njengethuna elivulekileyo. Yeah.
bangamaqhawe bonke bangamaqhawe bonke bayokudla amabele akho namhlanje amabele wathenga esitolo nokudla kwakho nakukudla lokhu kuthenga esitolo bayokudla amadodana akho namhlanje awukho ekhaya likababamkhulu usemsebenzini bayokudla namadodakazi akho bonke abantu bayasebenza bayokudla izimvu zakho nezinkomo zakho ngisho ufuna ukwenza umsebenzi imvu nenkomo uyithenga kubelungu bayokudla ivini lakho nomkhiwane wakho yebo bayokuchitha ngenkemba imizi yakho evikeleyo obuthemba kuyo kepha nangalezo zinsuku angiyi kuniqeda impela kusho uJehova yebo kuyokuthi lapho nisho ukuthi ukwenzeleni konke lokhu uJehova uThixo wethu na kuyokuthi lapho nisho ukuthi Jehova ukwenzeleni lokhu na khona uJehova uyophendula athi kubo uyophendula athi lokhu ningidelile nakhonza uThixo bezizwe ezweni lakini angithi uyayizwa le ndaba wena masikhuluma ngoshembe uthi wena hayi umuntu lo ufuna laba bantu laba baleli yazwe ongalazi lokhu ningidelile nakhonza uThixo bezizwe ezweni lakini ngoba njalo niyokhonza uThixo bezizwe ezweni engesilo leni siyabonga Nkosi ivusise amen uyabona abantwana basezulwini masikhuluma ngoshembe sikhuluma ngoNkulunkulu wethu amen thina endaweni yethu noma ezweni lethu uyena uNkulunkulu wethu amen kodwa ngoba anifuni into yenu nibona okungcono kuyilokhu ya konje uma kungaqhamuka nje kwakungaqhamuka nje inkukhu kuthiwe iyona okufanele niyikhonze nani ngakhona ukuyikhonza nani okwazi ukuyizwa khona ukuthi ithini manje yini khona ngathi uNkulunkulu umuntu okuyena okhuluma ulimi oluzwayo thina sihamba noNkulunkulu amen ngisho uJesu bambulala ngoba nakho babecasulwa yilokho namhlanje abakabongi ukuthi uNkulunkulu ushembe uNkulunkulu bantwana basezulwini ngiyabonga ilawo mazwi ebenginawo sengathi uNkulunkulu angasipha ukumqonda asenze sibe nesibindi amen asenze ngezikhathi zonke sihlale sazi ukuthi sihamba noNkulunkulu singadideki la uhleli khona kulungile hlala khona ngiyabonga abantwana basezulwini nami sengehlela ngezansi inkosi ayibusise nikuzwile amen